Igcokama elisha 2018 City Promo Video. Asihlangane kwamaye ngomgqibelo kusukela ngo-10 kuya ku-6 ntambama. Siphinde sihlangane eThekwini e-workshop ngawo umgqibelo. I-City yegcokama elisha izobe itholakala kuzona zonke izindawo ngomhla ka-1 Disemba. Igcokama inkosi yomaskandi. Icabanga nezinja ibe ingazange ithi ngqamuzi mina ngicabene nezinja nje ngibe ngingazange ngithi ngqamuzi ngaphenduka inyamazane iSpringbok njengoba ngicula mina ngiyacabana nazawethu izintatheli nazo mazixabane zodwa njengoba ngumculi mina ngingaxabana nabathuli abasakazi nabo mabaxabane bodwa njengoba ngimuhle kanje ngingaxabana namajama omubiza nabo mabaxabane bodwa abalandeli nabo mabaxabane bodwa njengoba ngisoka mina ngingaxabana namasoka izishimane nazo mazixabane zodwa mina ngaphenduka inyamazane iSpringbok Sanibona abafowethu nginibingelela emhlabeni wonke jikelele ngibingelela inkosi yomaskandi igcokama elisha ngibingelela umshovu enkani kwabanenkani umpophosa kwenyathi ngidabuka phansi endletsheni bafowethu sephile zafika futhi lezo nsuku ezinkulu zika Disemba lapho esisuke sithi khona igcokama elisha bafowethu sijabulisa abantu bafowethu kulonyaka igcokama elisha liyaphuma ngomhla ka-1 Disemba i-album yegcokama elisha izobe itholakala wonke umhlaba jikelele mhla ka-1 Disemba abanye abaningi bayadideka ukuthi kungani ngikhuluma ngifulathele cha bafowethu inkosi ayibuke emehlweni futhi ngiyazi ukuthi lokho engikwenzayo njengamanje ukukhuluma nani ngifulathele ngoba maningi ama-fake ami
azama ukuzenza mina noma azama ukuklema ligama lobukhosi bafowethu lento ingeyami ngedwa kodwa ngeke nguvimbe ukuthi ube khona ama-fake ayo ngoba yonke into ekhona i-original ine-fake lakhona sebezofulathela bonke-ke akunendaba-ke nalokho akunendaba nakho ukuthi bafowethu angifuni ngibuke emehlweni bafowethu uzubuka umlomo wami unyakaza wawo ngiyinkosi uvuleke uvaleke bafowethu kubalulekile nje ukuthi ngoba ngiyinkosi ngiyihloniphe ngikhulume ngifulathele ngibhekele ofuna ukungibona ngqo enhlambini zamehlo akaboza emcimbini ngisuke ngiqashwe kuwona angizama ukungibheka uma nenhlanhla mhlawumbe uyongibona ngiyabonga bafowethu siwadle kahle amaholidi sijabulela ingoma zegcokama bafowethu ngiyanithanda kakhulu mhla ka-1 December iyaphuma album yegcokama ningakhohlwa futhi bafowethu ichalakhala shafuza umjijelo umfaka ngubani naye futhi uzobe iphumile album yakhe nimeseke bafowethu kakhulu ngoba iqhawe leliya bafowethu lisilahlekele esifisa ukuthi bafowethu nangelinye ilanga sihlale silikhumbula iminyaka yonke ngiyabonga.